bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kolokudukalatha sengikhona sengiphathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili kezo mina ngiveze kuntutunga khumalo bathi ilast bona amagumete mhlabe emangabe usemusha like hanzo phinde ngicela ngize show ukuthi uyasubscribe ngakhohle ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu owayengumsakazi ukhoze FM ungizwe emchunu usephinde wenze dume ngazo lapha enkundleni zokuxhumana kulandela enye video ephujukule lapha afaka khona zonke enyameni kwinsizwa uPhungalenja lapha insizwa nayo eyaduma kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana ngokusakaza ikhanda ngeqopha lapha kule video eyentombazane ebonakala lapha nilingisa uPhungalenja lapha nokuyintombi okusolakala ukuthi intombi yakhe kule video ke imthintile ungizwe emchunu okwenza wazi waphawula ngayo ukuthi kade kuyenzekani ukuthi ilima ziganene zodwa usho nje nokunye okuningi nokuthi le ntombazana akakho umuntu osobuya ayithathe njengoba siqalile impela isanganiso kwakhe uPhungalenja kodwa nje kalokuthi engihande kakhulu ake ngiqale ngikudedelela ivideo iyalosisi ekade enzisa okukaPhungalenja bambala. Yabo mfowethu ukuthi wamudla wamlahla is not an achievement. No bamudla bamlahla wazala lesidwanya mpuphe esiwena mhlathiwe nje. He mina ngibuyeli kabili futhi yeni lo kusebenze lo zinja Ayiyathemba uzibonele ukuthi usisi ulingisa kanjani mangabe enzisa kwakhe lapha uPhungalenja ulisakaza kanjani phela ikhanda lakhe ngeqopha kodwa nje okuthinta ungizwe emchunu wazwa Paula naye ufike futhi wathi mangabe bona le video waseyiphawula kanjena. Au ngiyaqala wena nje kanti kuyenzeka ukuthi ilima iganane uyiselima wathi kanwa isilima intombazane besho ulide unje uwe uyikhomba ngesibhamu sengiyakwazi lokho makuphuthukile osola mina shembe usuqala uyagcilaza uzogcilaza ingane zabantu manje zigane ngenkani uzogcilaza ingane zabantu ukuthi zikhulume njengawe uzogcilaza ingane zabantu ubani ophinde thathe le ntombazane lena njengoba uzoyithi kusihlamba nje uyisilima wena uyazi ukuthi ke ngempela uwela kini ngeke lelizwe lakini leli ngeke bayivuma lento lena uyenzayo urongish futhi yathi lamasimbo yiwo Phungalenja shembe kathi ungafa Kanti-ke nensizwa uPhungalenja laphana izibheka ngaphansi ivele yathi bangabe phela izwa uvo lukangizwe emchunu okade ephawula ngale video wase naye ebeka kanjena ephindisa kuye lapha ungizwe umvo kamchunu. Udadewenu welile yena othathwa ubani njengoba ehlezi bangumsindo lapha ememeza kuzo zonke indawo njengawe. Uhlulwa yini ukumtshela lento ongitshela yona wemfo kamchunu? Kanti-ke mina engizofuna ukuza kuwe ukuthi wena ubona kanjani ngalolu daba mhlambe ungizwe mhlambe uxabukela indaba zabantu okanye mhlambe ukhuluma amaqiniso odwa hlala lapha comment section ungitshele kahle ukuthi wena luthini olwakhuvo kanzo kwethu izona indaba bese niletha zona namhlanje kwesisekezweni ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bese nangilandela ku Facebook @RideNkezo niziphathe kahle lebelo sokulumnandi ngithanda kakhulu.